Hi there, Sanmunani Molweni. Welcome to Fix channel. If you're here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Maskandi news, Maskandi updates izintathu izinto esikhuluma ngazo. Mthandeni SK, ipolitiki, uKhuzani, Mpungose. Umaskandi assist ababili nepolitiki phakathi. Kunobuhlobo ukuthi why ipolitiki ingenile. Kulento esixoxa ngayo because kule channel isikhathi esiningi iyaxoxa. Indawo ekuyo-ke inomoya, ngiyaxolisa ngalokho kuzozwakala kule video. Ngibanjwe iflu kancane. Enye-ke into, inhlamba ayingeni kule channel. Kule channel umbono oyinhlamba angisuke ngazi ukuthi ufuna ukuthini. Uma uze ngengqondo yokuthi wena uthuka ama-artist, vele uhambe uyobathuka kuma-page abo. Ungenani because angiyazi nami into ephathelene nenhlamba ukuthi imayelana nani, abantu abanjani abathanda inhlamba. Mathiwe siyaxoxa, into ezokwenza ukuthi uhlale phansi la kuxoxwa khona noma ulalele ingoba nawe ikhona into ozoyi-add kwi-comment section unawo umbono ohlukile noma umbono ofanayo. Mase ngena inhlamba-ke cha mina angazi, ngakho ngeke ngidelete into engahambisani nayo, angihambisani nayo. Siyangena kuMthandeni SK. Ngithe indaba ye-video etrendayo engaphelele, ngicela mina i-full interview or full video eyangaleso sikhathi. Why kuke kwenzeka before kwatrenda into eshiwo uMthandeni kodwa sangayithola i-full video ngesikhathi? Kwathi seyitholakala kwatholakala ukuthi ubekhuluma ngani, bekungama-views. Kuke kwenzeka kuJulius Malema kwaba nevideo la ezwakala khona ngathi amaZulu akawathandi or akawafuni. Kwase sekutholakala i-full video wazwakala umqondo wento ayishoyo. Iyingozi-ke into yokuthatha isiqeshana esincane wenza indaba ephelele. Ngalokho futhi angisho ukuthi ngiziba imizwa yabanye abathi bacasukile or bazwile. Into engayivumi ukuthi ngoba nakho wena usuzwile ubuye uzosho kimi uthi nami ngizwile. Kuzwe wena. Lento ifana nani? Bekuyenzeka eklasini uthisha wafundisa ingane eziwu-50. Mase yaphakamisa, mase yabuza eklasini ukuthi nizwile? Zisho zonke lezi ngane. Ezinye zithi zizwile ngoba zisaba ukuthi zibukeke sengathi zisemuva. Athi masemaka amaphepha lezi ngane khona abathola u-0, khona abanye abapha u-2 esenqena ukuthi amake iphepha elino-0. Uthisha abone ukuthi cha, labantwana laba abangizwanga. Kodwa ngesikhathi ebuza bonke bathiwe bazwile. Manje-ke sibadala, sikhulile, indlela esireceive ngayo izinto ayifani. Ngithi mina njengoba ungenayo i-link ye-full video or full interview, awukazi ukungiphoqa ukuthi angicasuke because usucasukile. Wena lokho okuzwile kwakunelisa ku-right. Mina lokho engikuzwile kanganginelisa imina ngoba kulo mcimbi ngubuka uqala wazwayo phela. And uma ngubuka uqala wazwayo phela, i-foundation yawo ibona labantu abadala. Ngifuna ukuzwa ngawo-ke umlomo kaMthandeni ukuthi ubethini kuleya interview isiphelele noma i-full video isiphelele. Also bengingamcuphile guys, yingakho mhlawumbe kungasheshanga kwathi hawu mina nje bengisababaza ukuthi uMthandeni ulethe uSijive lapha. Ngisababaza ukuthi hayibo uDuncan waze wawahlonipha amabhinca. Ngisahlenga indaba yokuthi umzukulu kade performa estage, bekukhona abalandeli bamaskandi ababuka lento live. Kulo be-live bebexosha umzukulu ese-stage. Lento angazi ukuthi ngihlekise kangakanani ngesikhathi abantu banjani. Umzukulu use-stage nale audience elaphaya ba-happy kodwa khona ola online obuka ngoba akakwazanga ukuthola ithikithi lokufika lapha. Kodwa ubhizi uthi akaphumeke manje umzukulu, akaphumeke manje umzukulu. Manje ngibuza ukuthi le message uyisenda kubani ngoba lo live naye usemsebenzini. Mina ngisababaza ukuthi kanti nje ukuba i-influencer uyakwazi ukuthi ngomsebenzi wakho umemezela ku-TikTok ugcina usuyolala kumahhotela akhokhelwe yilokuqashile, aphinde azokukhokhela ukuthi ube semcimbini wakhe. Uyasuka nje la uhlala khona uyale kude ufakela upetrol. Hayibo we guys, ziningi izinto. Ngaphezulu nje kwezinto eziningi, imiyalezo bephuma kuma-artist ahlukene masebuzwa lapha ekugcineni ukuthi nithini ngalo mcimbi, besho ukuthi hey nathi nje asazi ukuthi singathini ngoba yonke lento yenzeke emakhaya.
Angikwazi ukukweqa lokho, ngijahe lokho okutrendayo. Also, into evunywa abantu abaningi ngesikhathi esisodwa, ngafundiswa ugogo lento. Mhlawumbe ngiyayibonga lento yagogo angifundisa yona, noma ibuye ifane nenkani ngesinye isikhathi. Wathi la kuya khona abantu abaningi ngingayi. Into nje mase inabantu abaningi ngiyiqaphele. Manje ngiyabona ukuthi sekune-agenda. Angikwazi ukugijimisana-ke ne-agenda. Mina ngiyaxoxa la ngezinto engiyithandayo, nangomaskandi, nangokupromotha. Angikwazi ukuthi ngikade ngifikile ngithi kumaskandi asingene nge-support. Lento yamaskandi yinhle, lento isikhumbuza ekhaya. Mase kuba khona abafika manje ngendlela ukuthi bafuna ukuyishonisa phansi. Siyababona phela sebefuna ukuthi ayishone phansi, ngigijime ngibe nabo. No guys, angakayizwa i-full video, angakayizwa i-full interview. Uma-ke sengiyizwile, sengiyophawula ngento engiyizwile. Kodwa lokhu akusho ukuthi ngidisrespecta abanye, ngiyaba-undermine ngemizwa yabo. Lokhu abakuzwile bakuthatha ku-right. Nami lokhu engikuzwile ngidinga i-full video ukuze ngithole umqondo ophelele. Kuma-views iyahamba into yokuthi uMthandeni uthi ama-views aku-YouTube ayathengwa. Yahamba i-short clip, yasala i-full video ngemuva kodwa ikhona. Namhlanje uMthandeni unengoma esiqede a month ku-YouTube, ihleli ku-number 4. Ku-YouTube kunabanye abafike bangichazela bathi phela mase kuphela inyanga ayibisa-rate-wa ingoma. Mina sengiyakutshela-ke, inyanga iphelile manje. I-music video yakhe Gucci iku-#4. Sengingakwenzela nje i-research encane ukuthi kwenziwe yini lokho, kodwa angilona i-2K. Angilona i-2K kodwa ngicasukile. Angilona i-2K ngisazoqhubeka ngikhulume ngezinto ezinhle azenzile nangalo mcimbi omkhulu awenzile. Ngoba lana kwi-channel yami ngizoxoxa. And uma ngixoxa izinto ngizixoxa ngendlela engizibuka ngayo. Ukuthi uqasukile akusho ukuthi nami ngoba usukhuluma nami nje manje sengizokwamukela ukucasuka kwakho or ngikho-spot. Akufani, asifani Nkosi yami, asifani. Njengoba ngisho nje ukuthi ngilinde, angithi ngiyikhulumela mina. Ngilinde i-full video, ngilinde i-full interview. Mase-ke uba nento yokuthi sebeshilo nobani abakhulu. Labo phela abakhulu bakhuluma nabo into abayizwile, ingqondo yabo, into abayizwile leyo kuleya video. Mina into engisayicabanga ukuthi le Nhlaka production kwayona ibizwe uMthandeni uzoshutha laphaya. Ngeke kube ukuthi iyona yodwa into ezwakele kuloya mcimbi. Kodwa as a YouTuber or umuntu owenza ama-video ku-YouTube, ngiyazi ukuthi kuyaye kusetshenziswe into enedrama kakhulu ku-social media ukuze bebe baningi abahehekayo. Kuyi-strategy-ke sakhona. Size kwipolitiki. Ipolitiki kunekhomenti njalo okhomentile ukuze ngimphendule ningizwe. Lo wepolitiki uthi lento ifana ne-MK. Njengoba i-MK ikhona wenza isibonelo, hayi ukuthi ifana nayo. Wenza isibonelo sokuthi uma i-MK ingawina, ayakawini. Mase kuzwakala-ke mhlambe ama-leaders e-MK ethi fokofo kubantu ababavotelile. Kodwa akakwenzeki. Ngoba lokho kwe-MK akakwenzeki, ake sithathe i-example yepolitiki yonke. Khona ohlele endlini engekho right, kodwa usavotela i-ANC lobu waqala, i-choice yakhe leyo. I-MK le khona ababethi Zuma must go, kodwa bahleli naye etafuleni elilodwa manje. Ngizama ukuthini asikwazi ukusebenzisa ipolitiki ukusupporta lento ofuna ukuyisho noma ufuna ukuthi ngiyizwe manje. I-Kaizer Chiefs iyabakhalisa abanye basahleli kuyona, i-choice yomuntu. Angithi. Angazi mhlambe iyiphi indlela ezozwakala ngayo. Khona ababecula ukuthi pay back the money kuZuma. Becula ukuthi Zuma must go. Abagcinanga ngokucula baphuma. UZuma before aye kwi-MK wake wahlala nomongameli uRamaphosa, baba ne-meeting nje ishubile before uZuma asho ukuthi uyasuka esikhundleni. Kodwa kuthe uRamaphosa sengena esikhundleni wamdinga uZuma.
beze KZN bebonakale besmayila bexhawuleni. So ipolitiki nje ayikwazi ukusupporta lento ofuna ukuthi ngizwe la. Ngesikhathi MK ingakafiki, uZuma noRamaphosa bebehamba ndawonye ngoba bekuyisinqumo esihle for iqembu, ukuthuthuka kweqembu. Mhlawumbe into yokusiza ukubuka ibhizinisi nokubuka umsebenzi ngaphezulu kokubuka umuntu, ngoba manje iningi into engiyifunda kuma-comment kukhulunywa ngomthandeni, mina ngisazokhuluma ngomsebenzi wakhe. Mhlawumbe manje sacasukele yena siqu nezinto ayikhulumile, mina ngisazokhuluma ngomsebenzi wakhe ongekho ozokwazi ukuthi awuphikise, akekho. Yabo lento bengikutshela yona ukuthi mina ngo-2024 i-big song eSouth Africa eGucci, futhi sengifunile ukuthi yindaba bese i-big song zobe zikhona ezamapiano ezinkulu, nakhona ukuthi yindaba bamqhathanisa nama-artist aphesheya umthandeni kule ngoma ethi iGucci, sengikutholile. Awukwazi ukuphikisa, ungayicasukela lento ayishilo, kodwa lokhu ngeke uze ukuphikisa ngoba kukhona. Njengoba une-internet access ungakubheka futhi lokho ukuthola. Nangesikhathi ngifaka isithombe sakhe ngithi the real king of Maskandi, bekuyingenxa yesisindo somcimbi, ubukhulu bawo nobukhulu bezinto eseyibhalwe ku-social media ngaye manje. Angikhulumi mina ngento engazukuyazi ukuthi ngiyifune, ngikhuluma nge-reference enginayo ukuthi bathi ku-Spotify unama-listeners angaka, noma ngabe kuqale nini lokho kumqualifya as the king of Maskandi. Kusho mina nginayo futhi into yokuthi ngiyisupporta ngani mase nithi nina uyi-king yenu, cha, ngisho kumsebenzi awenzayo, ukuthi ngomsebenzi awenzayo i-internet ithi lo muntu usenze 1 2 3, ukuthi uyafuna noma ufuni kodwa kunjalo. Size-ke kuKhuzani oku-3 ebengizokhuluma kule video. Kunomcimbi la wenziwa uKhuzani igcwalisa picnic, and igcwalisa le kuvela ukuthi khona ama-sponsor ase-withdrawe kulo mcimbi. Abanye sebeqale bayabhiyoza babhizela into abangayazi, abanye-ke bathi uyi-face yalo mcimbi. Asikhulume-ke ngokuba yi-face because indlela abakubeka ngayo bakubeka ngendlela e-negative. Alikho iphutha lokuthi awupromote umcimbi ehlenyuka kuze kube njani kodwa ebe-yi-face. Why? Ngoba mase kukhulunywa engakwazi ukunegotiate iphesenti ethe xaxa, ngoba upromothile umcimbi, wenze sure ukuthi lo mcimbi uba successful. Alikho futhi iphutha lokuthi abe yi-face ibe ikhona imali ebekiwe ukuthi njengoba uKhuzani simazi ukuthi uzo-attract-a abantu abaningi akebe la. Uma futhi ekwenza lokho epromote umcimbi ayi-shareholder kuwona, alikho iphutha. Inkinga yithi nokufuna izinto ezinegative njalo. Nakhona manje ukudrowa kwama-sponsor akukho osekubekiwe ukuthi isizathu sithini. Kodwa lana-ke ngiphendula kulo othi hawu mhlambe ufrantile uyi-face kanti nje ubezenza. Alikho kodwa iphutha ekusebenzeni kakhulu ukuze mase unegotiate iphesenti ethe xaxa ukhulume ngento ezwakalayo, ngoba namanje uma kuwukuthi uyi-face nathi singasho ukuthi kulo mcimbi uKhuzani usebenze kakhulu, uyayideserve imali enkulu. Alikho futhi iphutha nokusebenza nama-sponsor ngoba ayikho into ozoyenza uwedwa. Ukuze ibhizinisi lihambe kufuneka abasebenzi phakathi, kufuneka abathengayo, kanjalo kanjalo. Ayikho into oyenza nje uyimele wedwa. I-disadvantage-ke ikuphi? Ukuthi njengoba elaphaya mase esebenza nama-artist, kuzoba khona isikhathi sokuthi ama-artist uma engajabulile ngento ethile avele alwe noKhuzani kuphela, kanti bakhona abanye akayedwa. Bevele bona ngokuthi sazi uKhuzani, mhlambe nje ke ngithi imali ebebethenjiswe yona ingabe isaphelela, bona bevele bethi uKhuzani akakhokhele imali ngoba bebone ubuso bukaKhuzani, ngoba kwaziwa ukuthi umcimbi okaKhuzani. Yileyo-ke i-disadvantage yokuba yi-face, ngoba mhla kuphuma izinto ezibhedayo abantu-ke baqonda kulo oyedwa.
Kodwa mhla kuba umcimbi bayakwazi ukuthi umcimbi mawumkhulu abantu bayakwazi ukusho ukuthi oh isponsor ubani nobani nobani, njengoba de besho nje kuwumthandeni bethi amathole sekuqanyisa ukuthi amathole. Mhla kunezinto ezingahambi kahle yonke into isibuyela ku-SK, yonke into isibuyela kuKhuzani. Ezinye izinto kufanele siyibheke indlela esiyibuka ngayo nesiyi-understand-a ngayo, ngoba mhla kukuhle asifuni ukuthi uKhuzani. Mhla kubheda uKhuzani akalenzi iqiniso, asifuni ukuzwa futhi nendaba ephelele. Ngoba manje masivele i-artist sithi mina ngikhokhelwanga ngalesa sikhathi, asinayo ishow ukuthi uKhuzani uthole imali enele yini yena kuqala azoyidlulisa-ke eseholela bonke abantu. Yingobani? Asizazi lezo zinto, kodwa manje ngesikhathi singazazi lezo zinto siyajaha ukugqamisa ezi-negative. Ekubhiyozeleni-ke ingoma ngisazoyibhiyozela ingoma, ekuthandeni umaskandi ngisazothanda umaskandi, ukuthanda into engikhumbuza ekhaya ngisazoqhubeka, akekho ozongivimba. Mase ngiyitholile i-full video ne-full interview sesiyokhuluma-ke ngayo, hhayi kabi asixabene. Nakuwo lama-artist ngihlezi ngisho ukuthi angilwi nabo, ngikhuluma ngento eyenzakalayo ngomsebenzi wabo nabalandeli babo abakhuluma ku-social media, ngoba nabalandeli siyahlangana ku-social media. Hhayi angiyivale le video ngoba sengikhohliwe okunye, kodwa bengithe kuyalandelana. Leya SK namanje ngiyakukhumbuza, ngizolinda i-full video or full interview ngikhulume ngento engiyaziyo yaphelela. Bye.